Bukeli sikubingelele sikwamukele endabeni zehora lokuqala emini lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela ake sibheke nazo ezinohlonze emini nje. The ANC should continue to govern. We should continue to do what it's doing despite some of the weaknesses. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uphothule isigaba sakhe somkhankaso wokhetho eFree State. Nalapho etshele khona abalandeli beqembu babekade bebuthene enkundleni iphutha lichaba ukuthi ukubabona begcwele inkundla kumnike elikhulu ithemba lokuthi bazolinqoba ukhetho likazwe lonke oluzobanjwa ngasekupheleni kwenyanga ezoqala. Abalandeli be-ANC bebephume ngobuningi babo ukuzokwethamela umlayezo kumengameli weqembu. uRamaphosa uthe isigaba somlenze womkhankaso wokhetho esifundazweni iFree State kuletha elikhulu ithemba ngokuthi ukhetho bazoludla ngamalengiso. That obviously gives me a lot of confidence in their own understanding of the fact that the ANC should continue to govern. We should continue to do what it's doing despite some of the weaknesses. Uphinde wagcizelela kubalandeli ngokuthi inkinga yodaba lwamanzi kanye nogesi kule ndawo ziyaziwa. Wethembise ngokuthi uhulumeni we-ANC uzokwazi ukubhekana nazo ngqo. Senzo Mchunu and his department are working on plans to make sure that we solve the water problems here. The electricity issues and challenges here have been given rise to by a number of factors. One of those is the non-payment to Eskom. This area, this municipality owes a lot of money. Amalungu nobuholi be-ANC basagculisekile ngokuhamba komkhankaso wabo wokhetho kuze kube manje. We lost wards, and now that we are here, people of Tamfutsanyana Maluti Apofung in particular, through the campaign that we've been doing, the mobilization that we've been doing, they are once again saying they now know that without the ANC service delivery does not get improvement. uRamaphosa umemezele nangeinhloso zokuvulwa kabusha kwamafirma amadala angasasebenzi eMaluti Apofung. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi ukholelwe ekutheni i-ANC izokwazi ukuketula i-DA esemandleni eWestern Cape okhethweni oluzayo. Lokhu ukusho ngenkathi ekhankasa eWestern nasePaardebrand. iWestern Cape ngenye yendawo ebhekwe kakhulu njengoba kuzukhetho nje. iANC ithumela unobhala jikelele wayo kuba ayokhankasa kulesi sifundazwe njengoba iqembu lingakakhankasi kangako nje khona eWestern Cape. Unobhala jikelele weqembu elibusayo ufikile Mbalula uthi bayawuqinisa umkhankaso wabe eWestern Cape kanti futhi unethemba lokuthi iANC izoyedlula iDA okhethweni bese ibuyele emandleni kuso lesi sifundazwe. The ANC is in a position to oust the DA out of power and then to actually work for outright majority here, and that's what we want. Okaqele somndunankulu eWestern Cape usazomenyezelwa. The ANC doesn't campaign through the premiership candidate position. The face of the campaign is Cyril Ramaphosa. iANC igxile ekhankaseleni ukhetho futhi awayikhathazi nakancane amalunga ayasenqume ukuba mdibimunye namanye amaqembu njengoba amabombe ebheke okhethweni nje. We are not on the campaign to talk about others. Let them talk about us. We are the incumbent. It's fine. We are ruling. We are in power. We are governing this country. Izakhamuzi zasezwe lithemba zithi zinethemba lokuthi izobona inguquko emva kokhetho. We've got a lack of housing in Zwelithemba, and most of the youth are unemployed. There are places that still have no electricity, no water. We have nothing. ANC kulindeleke ukuthi iqhubeke nezinhlelo zayo zokukhankasa esifundazweni iWestern Cape emasontweni azayo. Umholi we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen uthole empeleni uhole imashi yokulisana nenkohlakalo kanye nokungalethwa kwezidingongqangi komasipala behlukene esifundazweni Northwest njengoba kiwa okhethweni likazwelonke kwezothwasa. Umholi we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen uhola imashi yokulisana nenkohlakalo kanye nokugqoza kwezinsiza komasipala eMatlosana eNorthwest. This is the epicenter of the failure of service delivery here in the Northwest Province. Municipality that's not working,
It's riddled with corruption, riddled with cadre deployment, water outages, people going without electricity. These are huge issues, and the provincial government is not doing anything about it. uSteenhuisen uqhube wathi liyakhathaza izinga lobugebengu kanye nabamba izimayini ngokungemthetho kulo masipala. This is what happens when you allow law and order to break down in these areas. You've got mines that are unable to operate because they're infiltrated by very well organized, well-funded zamazamas who are taking minerals and out of the earth and taking it out of our country. We receive no benefit from that illegal mining industry in South Africa. Uphinde wagxeka isinyathelo sakamuva sophiko lwezokuphepha likahulumeni i-State Security Agency njengoba luphakamisa ukuthi isikhulu sezindaba i-SABC uMoshweshwe Monare aphenywe. This is just 2 weeks after the president made those ominous comments in that leaked recording that people who report negatively on the ANC will be dealt with. And now suddenly the head of news at SABC is being called in for vetting. The head of news at the SA shouldn't be subject to vetting. We need an independent media in South Africa, a media that is able to report without fear or favor, and this is clearly an intimidatory tactic. uSteenhuisen uzochitha usuku evakashela omasipala abehlukene eNorthwest. Kanti kusenjalo ihhovisi likaMengameli wezwe seliphawulile ngesinqumo sophiko lwezomhloli kuleli sokubiza isikhulu sezindaba eSABC uMoshweshwe Monare ukuzohlola ubuqotho bakhe. The vetting process does not cover practicing journalists or reporters at the SABC. Mr. Monare is not a reporter at the SABC. He is an executive. Upon his appointment, Mr. Monare gave consent to the vetting process and completed the form that was furnished to him and went further to submit some, but not all of the information that was required. The process was then stalled when Mr. Monare did not want to submit himself to a polygraph test, which is part of the vetting process. The process that started in 2022 when he joined the SABC has not been completed due to his aversion of the polygraph test, which is only one element of the broader vetting process. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi uma iqembu lakhe liphumelele okhethweni lwangenyanga ezayo intsha neziqu kodwa engasebenzi iyothola isibonelelo semali njalo ngenyanga. Lo mholi uqhuba umkhankaso weqembu lakhe Davidson eGoli. Abancane nabadala bebephume ngobuningi bezobona umholi we-EFF uJulius Malema bezomoboleka indlebe njengoba ubekhankasa eDavidson. uMalema uthi ke uzolwa iqede inkohlakalo. Let them do what they want to do. Rina, we're going to fight for victory on the 29th of May. We're going to remove corruption in union building. So, Davidson, this is your chance to make history. Umholi we-EFF uthi ke abantu bangamangali bayitshela ukuthi load shedding isiphelile. Cha, ayiphelile izobuya emva kokhetho. Load shedding is because of a man-made crisis. How no we le World Cup ya rugby load shedding asanga yabona. Uthi ke banali iqhinga namasaphosile ukuthi ke abantu abangasebenzi kube khona abakhangezwayo ukuze bakwazi ukuxosha ikateziko. Wonke amaqembu ezombusazwe aphume ngobuningi aqomisa amavote endaweni ezehlukene. Wena wabona insizwa yena kusizilwayo ishela intombi qomisa intombi izama ukuzuza inhliziyo yayo. Kuyocaca ngenyanga ezayo ke mbukela ukuthi yiliphi iqembu elikwazile ukuthi lithathe inhliziyo zabavoti. NgiuCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Ilungu le-ANC ePhalamende uMikateko Mahlawule uthi ANC yakhe inqubomgomo ezosiza ukucaba indlela kubantu bakuleli ukuze baphathe okumbiwa phansi. Oyilungu le-ANC uthi inqubomgomo izonika ubunikazi bezwe ingcebo ezokumbiwayo kubantu bakuleli hayi izinkampani ezizimele. The mineral of the soil or under the soil belongs to people of South Africa.
And therefore, we have created a policy called MPRDA, which puts government through the people to own the minerals beneath the soil. Ilungu le-EFF lithi abantu bakuleli kufanele bahlomule kwezokumbiwayo. Any economy that that wants to thrive, it must industrialize. All these mines, they are extracting raw materials and exporting them to your Britain, UK, and all that. So all the minerals that are extracted, there must be a local beneficiation. There must be factories that hire people and ensure that all these minerals are finished good. Freedom Front Plus uthi ukufaka ngaphansi kwahulumeni izimayini kuleli angeke kusebenze kuleli ngenxa yenkohlakalo. Firstly, to address the problem of nationalization of mining is to say that it will never work in South Africa because we have corruption, and as soon as there's corruption, they will take the money from the mines and there won't be a continuous investment from private sectors. Kusenjalo ilungu le-PAC lithi izinkinga ezibhekene la kuleli zenziwe ngamabomu. When you create cheap labor, you have to create unemployment. So the PAC view unemployment currently as a design. Forum for Service Delivery ukholwa ukuthi izimayini kuleli kufanele zifakwe ngaphansi kukahulumeni. We as Forum for Service Delivery, we believe that our mines must be nationalized. Because remember, our mines are benefiting few of, and are benefiting whites, not the South Africans. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uphothule isigaba sakhe somkhankaso wokhetho eFree State nalapho etshele khona abalandeli beqembu ukuthi ukubabona begcwele inkundla kumnika elikhulu ithemba. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Esinye sezakhamuzi zasefolweni enyakatho yeTheku sithi kuncane sikuhlomulile ngenqubo yentando yabantu eNingizimu Afrika. uNomali Nxele owazalwa ngonyaka wa1994 uthi abanawo amanzi ahlanzekile phezukwalokho ubhuquze ekhaya kasebenzi. Lokhu kusho ngesikhathi iAFP nombuthano okukhankasa kule ndawo lapho khona uNxele nomndeni wakhe behambelela umbuthano. Unxele oneminyaka engama-29 uthi kuye ayisho lutho olutheni iminyaka engama-30 labuswa ngenqubo yentando yabantu lelizwe. Unxele uthi kuze kube imanje basathwele kanzima kwazise kulikhuni nokuthi bathola amanzi okuphuza. Lona-ke wesifazane uney'ngane ezimbili uthi isimo aphila ngaphansi kwaso sinzima kakhulu njengoba ehlala nezingane zakhe ezimbili egumbini elilodwa. Uthi-ke akukho abakuhlomulayo yena nomndeni wakhe kulo hulumeni obusa ngenqubo yentando yabantu. Sikhuluma nje uthi-ke akasebenzi uthi kulikhuni kakhulu kuyena nomndeni wakhe. Inselele yamanzi kumasipala weTheku iyona eseqhulwini kanye nengqalazinda egogile. iAFP-ke iqhube umkhankaso wayo ezingxenyeni zaseMlazi nasefolweni. Umholi weqembu uVelenkosini Hlabisa unxusa abavoti ukuthi banikeze leli qembu ithuba ukuze likwazi ukulungisa lelizwe. Ujobelele ngokuthi umqulu wezethembiso zokhetho we-IFP ubeke ekhulwini ukulungiswa kwengqalazinda kanye nezingqinamba zokwentuleka kwamanzi. Progress had been made, but at a greater scale. Our country is going back down the drain. iAFP ithi-ke iyaqhubeka ukukhankasa ezindaweni ezahlukene kanye nokushumayela ivangeli loguquko. Ibhasi-ke lokukhankasa elihlobe ngembala yeqembu nesithombe somsunguli walo inkosi uMangosuthu Buthelezi eseyakhothama lizokweqa amagquma namathafa ezingxenyeni ezahlukene zezwe liqhuba umkhankaso we-IFP. I-African People's Movement iAPHEMO inxuse ukuthi iqashwe umuntu noma ngabe uneminyaka emingaki ezikhundleni zikahulumeni. Uhulumeni uvamise ukungabaqasha abantu abangaphezulu kweminyaka engama-35.
Indawo yaseBergville icebe ngezokuvakasha njengoba yakhele ngaseyintabeni zokhahlamba. Kepha bendawo bathi kuncane abakuhlomulayo kulokho. Unkosikazi Tiki Bhengu walapha ulima ngomthunzi wenkukhu ukuyiphilisa yena nomndeni wakhe ongasebenzi. Uthi udinga igunya lokuhweba njengoba iAPEMO nayo isemkhankasweni ukubanika imvume abalimi bensango. Insango ngiyazama ukuyilima, ngizama ukuphilisa ngayo ukuthi uma ngingasadliwe bayafika abafana beyithenge behambe bayodayisa. Ezinye izakhamuzi zikhala ngokugqoza kwentuthuko lapha. Umgwaqo nebhloko kimi engifuna khona nendlu anginayo. Umengameli weAPEMO uVikizitha Mlotshwa ufuna ukuthi imboni yamatekisi ixhaswe uhulumeni ukuze kwehle nemali yokugibela kubagibeli. Umlotshwa uthi iqembu lakhe likhankasela ukuthi amathuba omsebenzi anikwe nabantu abaseminyakeni kusuka ku-18 kuya ku-59. Uhulumeni obusayo usinika igrant njengomasipala lo phethwe yithi nje ophethwe iAPEM usinikile igrant yokuthi asiqashe u18 to 35 kodwa thina sibe sesengezelela ngeyethi budget ezomasipala ukuze sinikeze nalabo abano36 ya 59. Eyindabeni za-SABC nginguvusi Khumalo okhahlamba. Amaphoyisa aseThekwini abika ukuthi usagcwele amathafa owesilisa odubule wabulala wesifazane kwathi abathathu basala belimele izolo emgwaqeni uAdelaide eThekwini. Amaphoyisa aqale umkhankaso wokufuna umsolwa osolwa ngokudubula wesifazane walimaza abathathu endlini. Kubika ukuthi owesifazane uphume endlini ehamba nomunye wesilisa abelibangise enxanxathele nezitolo kanti umsolwa naye uphume endlini esigameko. Abesifazane abathathu baphuthunyiswe esibhedlela futhi besesimene esibucayi kodwa wesilisa obehamba nowesifazane yena uphume engenamyocu. From what we are told is that the ladies requested to be taken to the shops. And the moment they went to the car, there was a suspect who was in one of the rooms inside the house, came out with a gun and fired shots at them, injuring the three critically. And unfortunately, one of them, the lady lost her life. We do not know as yet what could have been the motive, but from how it looks from the police point of view, it looks like there's been some shenanigans going on in the house. We're still trying to find out if it is drugs related or it has to do with prostitution, because it is from how it looks like something was happening in the house. But we believe that the surviving victim, the guy who went in there, will shed more light as to what really happens in the house and what could have led to this shooting. Ungqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Chikunga uthi ukuthuthukiswa kabusha kwenqalazinda yomgwaqo emgwaqeni engu-N2 phakathi kwe-East London neqonce Eastern Cape kungenye yeinyathelo zikahulumeni zokumema abatshali imali ukuba basungule amabhizinisi abo kulesifundazwe. Kuqale ngonyaka ka-2021 kwakhiwa nokulungiswa kwezindlela kwaxhamlo somashishini abasabakhulayo abangama-230. Isebe lezothutho lithi utyalo mali lwenziwa ngokwakhe ezindlela luza kulukhulisa uqoqosho lwephondo leMpuma Koloni. Any road that we build and construct as the Department of Transport, we know that it's not just about road only, it's about investment again. Uchikunga ukwathi kuchithwe i-155 million yerandi kudala amathuba engqesho ngaphezu kwewaka kokulungiswa kwezindlela. You can't build such a structure without people. So ours is labor intensive in that you've got people that you employ to do the work itself. And that employment happens here on site as we construct this bridge. But the material that we are using here, they don't get it from here, they get it from elsewhere. And where that material is being produced and whatever, there are people that are doing it. And therefore you've got people here, but you still have got people elsewhere that are doing that are actually manufacturing or producing the material that we need here. Isebe lezothutho ephondweni lithi le misebenzi kwezindlela iza kuqukunjelwa ngeyeSilimela kulo nyaka. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndiseMonti. Kwezamankomane umpetha waseNingizimu Afrika esigabeni se-flyweight kwabesifazane uSimangele Smash Hadebe useqalile ukuyicijela impi yakhe enkulukazi yomhlaba.
African champion and Khutse manikiniki ingani tinzala tonke leti tawube titfolene etulu mhla tinge-24 kulenyanga letako. Simangele Smash Radebe utsi uyasifuna noma kanjani lesicoco semhlaba i-IBF Intercontinental Flyweight. Lo akabhungane uthi uyaqhubeka ngekulungiselela kahle ke lo mzuliswano wakhe kanye na Gabriela Sanchez wase Mexico. I would like to appreciate and thank KK Butler for helping me with sparring. As he knows, he's got a lot of experience. And on the 24th of May 2024, I'll put my name on the map. Also, I think Mexico will know the name Simangele Radebe from that day. Umphathi wa Radebe, Colin McCausland, uthi angenda noma ngayini kuthi Radebe aphumelele. She is #1 in Africa, #10 in the world, and she will be #1 in the world. And we will do whatever we can as a team to make sure that she is. Ngalelanga lempi ya Radebe kutawube kunemizuliswano leli-12. Lemine yalemizuliswano leli-12 kutawube kuyimpi yekulwela ticoco kulabasikati. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu. Leti tindzaba te-SABC eJozi. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo usale kahle.